liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti. Hayibo indoda, lo mjito ubuye nini? Uyangazi mfethu, nami ngibona segcwele ikhona nje lapha. Hayibo, kungenzeka ukuthi lo mjito ubuye unomphela? Ya ngenze usebe unomphela. Hayibo mfethu abe yibhadi phela lelo mfethu. Umuntu usezomela ahambe ayocama ehlahleni. Mfethu sidina sodwa nje. Kodwa mina ngizwami ngicamethwe ukuthi ngenkani futhi. Hayibo, indaba uThembeni. Oh, konje wagcina umkhombe ngesibhamu. Hayibo mfethu, wena kufanele ngabe uthi kuyavevezela nje mfethu. Yini wayithela ngobandayo? Mina mfethu uyamjida ngimuzwa mfethu. Kodwa futhi ngiyisaba khona impilo yami naye. Hayibo kanjani? Noma usazophinda umkhombe ngesibhamu futhi? Hayi lutho nje mfethu, ngeke ngisamkhomba ngesibhamu. Hayibo. Pho uThembeni. Noma usuhambe wamgqirhela? Hayi bona mfethu, akho umuntu osetshenzisiwe la. Sengaze ngihambe ngiyogqirha umuntu womfana. Hayi bona ndoda, thula ubuke wena. Hayibo. Hey. Ungabe uThembeni. Ngithembeni mina. Sawubona butwana. Sure. Alright kodwa. Ya ngiright wena. Hayi ngiyaphila. Sacela ukubuza phela uma kusawuna inkinga. Okay, ungabuza inkinga. Sacela ukubuza ingaphi ifunda la eklasini? Zingapi kanjani mhlawumbe usha ngibala kanjani? Yebo. Ish we ngeke ngikwazi ukusiza ngalapha. How? Hayi, alright, fethu ayikho inkinga. Okay, ngakuthola phone ngakuphendula. Weroto, Yebo Philani. usisikhona afuna ukubuza kona. Okay, anginankinga. Uyaphila kodwa my sister? Ngiyaphila wena njani? Hayi ngiyaphila as you see now. Hayi kungcono uma uphila, sacela ukubuza phela la. Okay, anginankinga kodwa mina igama lami nguRod. Hayi ngiyakuzwa butwana. Mina igama nguNandipha. Awu mali azalile igama lakho. NguRoto ke mina ne. Hayi ngiyakuzwa. Siswami asizakala kodwa lapha. Cha, beka kangisizi uma ngisazombuza. Okay, inkinga. Alright. Wapha phela sacela ukubuza sizingaphi ifunda la esikoleni? Zoo 6. Hayibo. Uphaphelani wena? Lale ndawo zami la ukahle ukuphapha wena. Ya njengoba ngisho la my sister Zoo 6 ifunde siyifundayo la. Hayi Roto bana msongamani usingiyaphapha manje nami usudlala ngomunye. Uphaphelani shushubeza? Udlala ngomunye nje wena. Hawu kanti butwana singaphi? Zu9 siswami. Hayi nami bengisaxakile ukuthi lo 6 uqhamukaphi ngapha la ngifunda khona ngaze zo9. Ya kunjalo nje siswami Zu9. Sacela ngibalela zona bandla. Ish, like ngizisho ngamagama azo. Ya mfethu ngifuna ukubona ukuthi ayifani nalezi ede ngifunda la ngikhona. Oh okay. Khona isiZulu, iMaths, iEnglish, SS, iLO, iTechnology, iNS, iEMS neCreative Arts. Hayi ngiyabonga mfethu ziyafana la ede ngikhona. Akunankinga mfethu kungcono kanjani. Hayi ngiyabonga ne. Sure. Alright. Manje Sikhukhula itheni-ke irazo yakho? Kuthiwa ngikhululeka. Uthe khululeka kanjani? Awuthe uzoyisolve yena le nto. Kanjani? Hayi bafethu, ngcono ngibuye ngitshela uzosizo lo muntu lo. Oh, manje ubhalile-ke? Ngibhalani mina manje? Imethi. Hayi besinoma kimathi? Cha besingenani. Hawu pho bengizobe ngibhalani mina? Hawu mfethu ngithi uyayifica, ngizama ukuduyisa umkhonto la. Oh, bengayifici yazincese. Okay. Butina, Eyo. ngikutshelile ukuthi ifundo zala grade 7 zo9. Yo, na apha zi9. Yebo zo9. Yo, ayishuthi lapha kaNatali. Phile sikisiki zi13 izifundo. Hayi bhuti ngiyakuphikisa ke manje zo13 kanjani? Zi13 ngakuhle. Kalokhu shuthi apha khona ezingekhoyo. Hayi bhuti, cela ungibalele zona zonke. Hayi suniqhela ke ngoku. Awutsho ngani ukuboleka ibheki yami uzicheckele. Ngikuqhala kanjani manje waphela ngicela kahle. Ngicela ikaka. Ufuna ukwazi izifundo ezifundwayo pha eNtabankulu? Yini? Nansi ibheki. Hayi yekela ngizobe ngibhekele mina. Hayi okay. Yabona nje. Angiyiboni into engithukela yona amampondo mhlawumbe ihlaliswa olimini. Uyathetha sister? Hayi angithethi. Yenza kuqhwabunye ke khehle. Ndiva. Eshushu. Izulu lento engizwile. Yiphi into ezwile manje? Le bekhulunywa ngapha. Hey, angizwanga lutho mina. Mhlawumbe uRoto uzwile ngoba yena usiduzo wakhona. Roto izulu lento bekhulunywa la? Yiphi into? Hawu, aphatha ama subjects esiwenzayo. Hayi angizwanga kuthiweni vele. Bekuthiwa ngempela mfethu. Oh, ngazini uzonitshela ama sesingaphandle madoda ngoba ngizwanga. Bafethu kodwa nje ngicela ukuhlambuluka. Ngithandanga lento yenziwe ushushu.
Yiphi manje le uthathe kusisa? Ya yona kodwa hayi uthi ngisizile inalokho ubungimoshela lapha wena. Hayibo kanjani ndoda ngoba mina bengikusiza nani ntombazane? Ungisiza. Thoba ufuna ungisiza buzongihlebezela. Hayi uthi ufa inhlabathi ephakishini lami. Inhlabathi eparishini lakho kanjani manje? Inhlabathi kanjani? Ubonanga nje wena. Nesho futhi nje leya ngane singibona njengomuntu oyisidomu futhi umuntu onamanga. Wena kuthiwa ufuna ungisiza buzongihlebezela. Hayi uthi ngitshele ngqo. Yawuqinisile shushu mfethu ngiyayibona lento ayishoyo. Wena bemele umhlebezele hayi ukuthi umphikise. Hayi ngiyanizwa bolova and ngiyaxolisa mfethu mina bengacabanganga kanjani. This time ucabanga-ke mfethu. What if leya ngane bengifuna ukuyishela isizongiqoma kanjani-ke manje? Hawu kahle mfethu uzovela utshela ukuthi angithi u6 no9 bafana. So wena wacabanga lo bheke ezantsi engabe ucabanga lo bheke phezulu. Sho siyabheda nje leso skill sakho. Hayi bondoda simthwempu le skill baba izovela ihleke icabanga ingane. We hayi uzovela isingisidomu nje mo hayi. Hawu wena ubuqambelana vele amanga. Hawu phela mfethu angazi mina ngowabala ama-exercise. Hawu phela bekumele usho njalo ukuthi we angikazi ngiyibala iy'ncwadi. Hayibo masiyadlula uyobuza komunye mina bengifuna isizwe mina. Hawu uzomsiza kanjani ndoda usizo ungenalo yabona ukuthi kugcineni kwenzekeni. Ngiyabona kodwa ilona-ke uphapheli bebela ngihlebezela hayi uthi angiphikise. Hayi ngiyakuzwa-ke lokho lana-ke mina ngikutshele ndoda ukuthi indaba abantu bebe nama-relationship angalast ingoba bayafeka ndoda abafuni ukuphila iqiniso. Yabo le ngane ibingeke kubuke kabi ukuthi awazi buka-ke manje sikubuka kami njengomuntu oyisidomu. Yabona-ke ukuthi kubaluleka kanjani ukuphila iqiniso ngoba kupheli kahle ukufake. Hayi wakhuluma Popayi ngiyayibona lento oyishoyo mina. Nami ngiyawezwa phethe amagama akho anamandla futhi ayadodisana. Ya kunjalo bolovu angimele wakhe indlu ngamanga ngoba iyashesha ukubhidlika kanti uma wakhe ngeqiniso izophuza ukubhidlika. Good morning, class. Good morning, sir. Hayi kusayilona impela iclass lami leli le life orientation. Kwangathi kunobuso obusha nje ebhola engikubonayo ngalanga sekhoneni. Mnumzane wena ngikwazi wena. Lona-ke uyathetha. Uyathetha athethise ba. Hey ngeke yenzeke leyo nto la kumina. Lalela la wemnumzane. Wena bese ngizwile ngawe wena. Mina into engizoyenza mnumzane ngizokubaqaza, ngikuboqoza. Mase ngifaka straight kulayini. Siyezwana mnumzane? Hayi bose hayi lokho kuthetha lokho like uthetha isiXhosa sekhuluma isiXhosa. Oh hayi awunqese indodana hey umoya wathisha ubususezingeni eliphezulu. Manje pho akasizwani pho isizulu. Hayi lutho sena kuyofaka uthetha isiXhosa nje uma ukhuluma naye. Habe. Asungiqhela wedini uyaxoka lo teacher. Hayi cha kulungile indodana. Manje wena ke awusizwa yini isizulu? Andiyakuva xa uthetha isiZulu ingcaka nikwazi ukusithetha. Hayi right impela ndodana vele into engifuna kuwena ukuthi ulalele kuphela ungakhulumi. Yeah konje uthe ubani igama lakho? Hayi mina ndingu-Inako. Inako. Oh okay. Wena ntombazane lapha emuva? Unandipha sir. Oh Nandipha. Wena mnumzane lapha ekhoneni? Hayi kuphi lani sir? Oh shuthi nibasha nonke lapha ekhoneni. Cha sir. Cha. Oh! Uwe lokupastep womgulukude ekuthiwa uyahlupha la esikoleni. Lalela nala ke mnumzane. Mina nawe sazohlangana esikhaleni sikaNtombela. Siyezwana? Iphi cocky pen lami? Yabona. Hey singabanga umsindo la ngisaya la e-office ngisawula le cocky pen. Wena Dlomo mphathi wami. Bhuti wami. Dlomo. Awukazi uyibona lensizwa kaKhabazela. We ayilutho bengakamboni since lo ngifikile nje lutho. Kunenkinga encane lawe wedlomo. Ngifuna ukuyobhala amanothi lapha eklasini. Manje ngidinga lento okuthiwa ucocky pen. No. Ngikubheke qalazi phela. Oh no ngicabanga ukuthi ngikushiye lapha eklasini. Uyakulephi iclass wena vele? Ngiya ku grade 7. Oh hayi ubala ke lona. Ngizocela ufike ubuze kulomfana lo ushushu lapha ya uzokukhombisa.
Hey, ushushu bengasho ngani mani ukuthi khona le yanto lapha eklasini. Hey, kulungile wedlomo. Sawubona Thisha. Awu, sanibona ntokazi. Ninjani? Hayi, siyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ngamthola omkhulu. Oh hayi, uthisha omkhulu akekho namhlanje kodwa ukhona udeputy usekela wakhe. Okay, ngingamthola ngakuphi yena? Oh hayi, ungamthola lapha kulela office leli. Okay, ngiyabonga. Hayi, sibonge. Singahlala. Njengoba ke usukhona ke usukwini namhlanje sidlulisa ukubonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi njengoba wakwazi ukuthi uwine noma ubashaya amakhanda lapha kwinhlolo khona. Njengoba ukhona la namhlanje ngicathi into ebaluleke kakhulu ukukwazisa ngenqubo mgomo esizosebenza phezukwayo. Umsebenzi ongekho nzima kakhulu sonke siyazi ke ukusebenza esitolo. Bathi kuwumsebenzi odinga umuntu okhuthele nomuntu okwaziyo ukunaka izinto. Ngoba one mistake usukhosta impilo yomntwana okanye yethu njengothisha ngoba nathi sizothenga kusona lesi sitolo. Usuyibeka engcupheni. Ayithezwana. Yebo, ngezwe. So ke njengamanje engizofisa ukukwazisa kona ukuthi isikhathi sokungena, isikhathi sokuphuma, indlela ozosebenza ngayo during the day. Then okunye nokunye sizokukhuluma along the way. Isikhathi sokungena ngizocela ukuthi kube u7:15. Lapho ke uzodayisa Nkosi yami izinto ezinempilo kakhulu ezinomsoco. Ungadayiseli izingane ama-chips ekseni nezitekiswidi zifika lapha segcwele ixavathi seyijinja imlomo sesekuyiliyanqaba liya akusafundiseki uthisha usuyadideka nokuthi usibanibani loya usibani ngathi sebeyaluja manje kolondaba. So lokho kusungakudayisa ngamalunch nje kuhamba kosuku. Then isikhathi sokuphuma kuzoba after lunch. Obviously mawusuqedile ukupheka waqina wenza konke uzobe wenza ngaleso sikhathi wakwazi ukubala ikheshi wasayina phansi yonke into ngendlela ehlelekile. Ungalindi ke thina ngoba hayi thina siphumela ngesikhathi sethu. So ngizobuza ukuthi akukho yini obefisa ukubuza okanye ukwazi njengoba sengiqedile ukusho lokho ebengikusho namhlanje. Hayi kwamanje akukho ebengisafisa ukubuza. Sawujabulela nje ukuthi ngithola umsebenzi omusha ngiphinde futhi nginithembise njengesikole ukuthi angeke nize nisole. Ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba enginikwe lona. No hayi siyabonga kakhulu nathi. Siyathemba futhi ukuthi sizosebenzisana kahle sihloniphane kube mnandi nje Nkosi yami sibe umndeni. No hayi ayikho ke inkinga. Ngicathi ungadlula lapha e-office ukhona admin umkhize uzokusiza akuboleke ukhiye ebese ukwazi ukuya lapha esitolo uyothunthutha lapha nalapha. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ngicathi ungaphinde phela uqhale Nkosi yami. Ngikhumbula sisakhula besidlala ngetimbula asihlangene uba mnandi sishayela amasaita usanginingi kusamele ngwenze nani ngizobuya ngisafuna ukuhlala sengiyahamba umthwalo ususapha wena Awe, kabazela. Nyanda. Uyazi kodwa lento yakhe yobushimana abe ngingayifuni ngempela. Uphuma phi ngempela? Hayi ngiphuma uchama mnyanda. Hey kade ngikufuna man. Hey uyazi la ngifuna ungisize ngento kanje. Ngifuna ukhokha ipen man ngifuna ukubhala ama notes la. Hayi ngizokulethela. Hey please awuphuthume mfana ngithi. Hayi nakuhluka. Niyasifethu upho shapha mfethu ngocama. Hayibo.
Indaba ufuna iphushiwe chama. Ngiyasaba nkabe yami mfethu. Hayibo kahle wena. Usabani? Hawu mfethu Nyusi mfethu. Okahle lokho ngikubuza imibuzo eminingi mfethu. Hawu ungiphushe nje mfethu. Hayibo. Indaba ufuna ikuphelezele. Hawu lo mjida mfethu. Okay ke mfethu. Ufuna siyokhuluma lapha ngaphandle. Hawu mfethu. Ubungasho ngani kanjalo? Hawu mfethu, ngizama kona nje mfethu wena uyibambe mfethu. Njenganini nje mina mfethu ngisabuke toilet mina. Phela mina mfethu ngimdala kabi esikoleni. Hayibo mfethu ngeke ngazi phela mfethu. Nale nkunzi ibuyile ngeke ngazi noma usabayo. Mfethu, ngicela siphume mfethu sami sokhuluma ngaphandle mfethu. Hayi sawa. Hey, wedlomo. Ubani lesi sibutu lesi kade siphuma la ubalo yana. Usisi lo never mind. Never mind. Hey, what if lesi sibutu lesi singenela esikoleni sifuna ukuzobamba ingane zami inkunzi? Hayibo. Umbuka ezisigebengu. Hayi, yabume kunjalo. Ungenile la. Wangibamba inkunzi. Usehambile. Hey, wedlomo. Angaze ngifisa ukubanjwa inkunzi kanje. Uyazi phela lo yamuntu angangibamba inkunzi anytime. Boto. Azi Myende ngifuna ukukutshela something. Yabona office God komba unalo. Hawu. Yabona uma ususebenze wafika kuleli zinga lethu. Usune office. Uyangena, uyaphuma, bayangena, bayaphuma. Akekho ngisho noyedwa umuntu okubuzayo ukuthi ubani loya. Ubefunani la. So you just stop whatever you are trying to do la kumina. Hayi, ngikezwakala mpathi. And behawuzo lo msindo. Myende. Abafundi. Oh, abafundi. Hayi cha, ayikulungile mpathi. Hey, amagabade. Hayi cha, kulungile mphathi ngizoya eclass. Myende. Athi ngimbone ukuthi ucabangani. Doda, ifiyeni nifu simayele ndoda lana. Mfethu nama ngazi mfethu ngithuke sengimbone nje lapha. Yo mfethu, sasenkingeni mfethu sebancane mfethu. Yo, shithi umuntu manje sebuyele ejele mfethu. Mfethu, umuntu sebuyele khona ejele mfethu. Yabona mfethu Nyusi mfethu, ngcothi umuntu mfethu asiya nje mfethu isikole mfethu. Ngaba sikho kule nkinga le manje. Xa isikole mfethu akumancane lento yakho isikole mfethu asibe la sikhona manje mfethu. Awusho mfethu. Manje wena samsaba lo mjidi. Ndoda awubuza into obvious. Ngisamsaba ndoda kantona. Ndoda, nami ngiyamsaba ndoda. Yo, eplaza yasabeka ndoda lami mjidi lwana mfethu unehleli imbi kabi nje mfethu. Ya mfethu. Kodwa this game mfethu kumele simqinisele amehlo mfethu singezwe ngaye. Simqinisele amehlo. Hayibo, kanjani ndoda? Simgolozele mfethu. Baba, indoda, sobothi usiyazi mfethu ukuthi into engeke yenzeke leyo lana mfethu. Ngeke yenzeke leyo nto leyo. Mfethu, izokwenzeka lento. Hayi baba, awuyeke uyikhohlisa wena mfethu into engeke yenzeke nje leyo nto lana mfethu, khohle. Usikhola mfethu. Phila mfana wami. Njengoba ngikubizile la. Ngifuna ukukucacisela ukuthi lento esasikhulume ngayo ngicela ukuthi ziphathe kahle konke lokho okwenzakala sikudlulise. Ngicela kube njalo kungashintshi. Okay, kuzoba nje ushilo nje sekho into azoshintsha. Ngithembele kuwena ngoba ngiyazi ukuthi lo munye angeke azayenza into ebhedayo nangiyiphutha. Hayi sekho lo ngangithemba inkinga. Ngiyacela sisebenzisane kahle ngokuthula ukuze kube nenqubekela phambili esikoleni. Okay, ngiyabonga ke mawuthembisa kanjalo. Iwe ntombi ngikuthando